ngixoshe ithuba njalo manginicela ukuthi asixoxeni ngiyacela ukuthi ninginike ithuba ngikhulume nani ngoba phakathi kwenu khona abaholi phakathi kwenu khona abantu uNkulunkulu atshala okuthile ngapho kini lezo khona abantu phakathi kwenu abazali abathi mabezala abathi mabezala baba nethemba lokuthi niyoba izidenti yabonga basilaliswe kanje sishoda iningi lenu lalihlakaniphile iningi lenu lalihlakaniphile ngicela nibuye emakhaya ngoba yonke lento esiyilwayo iyanidinga siyacela abazali benu bayafa abulawa ukuthi wena umlahlisa ithemba abazali benu bayafa babulawa ukuthi nibalahlisa ithemba uyisala ithemba kubazali benu ingane kimi ingane ezalwa mina impilo kimi ngaso sonke isikhathi mangibuka ingane engiyizalayo ngifisa ukuphila nginakekele ingane yami so nawe njengoba ula umzali wakho uma ekubuka ufuna ukuthi engathi uNkulunkulu angangibeka nginakekele nansi ingane sinikeza ukudla ngoba laba abantu apha sibanikeza ukudla kunodokotela uMvelase eRichards Bay onikelile wathi yena ukhona umjovo okhona okufanele lezi ngane mangabe ngekhathi besuka kulomoya abakuwona bejove kube khona into abajova ngayo nabaphuziswa yona unanomshini okuchatha to drain their system ukuthi kuphume lobubuthe egazini uthi uzosenzela leyo nto mahhala uma nje singathatha zonke lezi ngane siyoyibeka lapha yana yena uzosilekelela siyacela ke ingane zakwethu bayekele laba balwa nathi masicela usizo umuntu ozongilidela ukusicelela usizo lokulungisa yonke lento yinangu baba uDlamini ngiyamemezela ngokusemthethweni namhlanje uyena ozoselekelela ukusikhongela kubantu abazokwazi ukusisiza ukuthi sikwazi ukwakha le ndawo ngoba asidingi ukwakha into efensi asidingi ukuthi sizosakha into efensi singabiya sibiye nje indawo bese kutholakala amathende awu4 kutholakala ama-electric conductors kugqunyekwa ama-electric conductors ngoba lesi simo siyaphuthuma ithende lu-17,000 rand lapha eRichards Bay sithole nje amathende amathathu noma amathende awu4 sihlukanisa amantombazana nabafana bese sifaka ama-electric conductors senze ukuthi uma kuduma izulu kungathi lokhu kushisa okuzokhandeka lapha ethendeni bese umbani wehlela lapho bafowethu lesi simo salezi ingane la eThekwini sikhombisa uhulumeni kulula kanjani ukulungisa inkinga kulula ukulungisa inkinga la eSouth Africa abafuni ukulungisa inkinga abaholi uNkulunkulu uthanda okuhle uNkulunkulu uthanda okuhle uNkulunkulu weseka okuhle uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi umuntu owenza okuhle uyameseka ngiyacela bonke abakhulekayo bekhuleke bebuye lapha ngaphambili sonke sikhulekayo sikhuleke lapha ngaphambili lapha sisibheke wonke umuntu okhulekayo sikhuleke lapha ngaphambili sikhuleka kodwa sibesiza lapha ngaphambili Nasiqala mhlawumbe sinikeza umkhaya kakhulu ngokuyiwe uyena ufuna sinikeza umama walengane nobaba walengane wayethi igama angazi nokuthi ubani igama lakhe kodwa wayethi igama umama walengane yezwa bafowethu so masithi abantu bokufika bahambe sisho lento le masithi abantu bokufika bahambe nansi desishona yezwa bafowethu masithi abantu bokufika bahambe nansi desishona bahlele emafletini bakhokho 15,000 emafletini sicela ama-landlord ala eThekwini sicela abantu abangabanikazi bala mabhilidi la eThekwini sicela bona abantu abangabanikazi bamabhilidi la eThekwini before sishisa ibhilidi lakhe sicela khipha abantu bokufika kulelo bhilidi sicela abaholi abahlangene namaphoyisa ahlangene nezigebengu before senze okungafanele sikwenze we've been doing this for 10 years amaphara eqala la eThekwini mina engenza i-case study yawo yimina ngalandela ukuthi lezi ngane zigcina zila emgwaqeni kuhafu lezi ngane
50% walezi ngane azixoshiwe ukungalaleli emakhaya. Zixoshwe ukuthi zizalwa ngabantu abangazi ukuthi umphefumulo yini. uNkulunkulu akunika umphefumulo unga-understand ukuthi yini umphefumulo. Ingakho-ke bafowethu sithi abantu bokufika sicela behambe sifuna ukulungisa izwe lethu ngoba le ngane singayi-rehabilitate, singayilungisa lezi ngane uma zinezokuqhubeka zithola lokhu kuthi ezikufaka egazini. Okunye kuzokwenzeka sizocela kini nonke bafowethu enikhona njengoba kade sicela ubhuti umzimba ukhalimayo. Woza ngapha baba. Woza lapha, woza kimi. Ngaba ngani? Ngaba. Ngaba. Uphi baba? Mama. Ukhona la? Oh, woza la mama. Uyasukuma. Uyagula. Ngaya kulungile ngicela indaba lengane ngicela sikhulume masiqeda la. Ngicela sikhulume ungahambi nalengane ngicela phansi. Ngicela phansi. Ngicela siqede lento esiyenzayo sizokhuluma indaba lengane. Bafowethu sizocela usizo kubantu abahlose ukuthi izwe libe lilunge. Sizocela usizo. Sinendawo thina kwaNongoma, sinendawo ezinkulu kwaNongoma ezivulekile. Inkosi yakwaMandlakazi sengakhuleka kuyo, niyakhuleka namanje ukuthi isinikeze isiqeshana nje sendawo mhlambe singama-hektare amathathu. Siyibiye leyo ndawo. Sithathe lezi ngane zakithi, sihambe siyoyifaka lapha yana, sinikeze ukudla ngoba laba abantu abadla. Sibanikeze ukudla, unodokotela uMvelase eRichards Bay. Onikelile wathi yena ukhona umjovo okhona okufanele lezi ngane mangabe ngekhathi besuka kulomoya abakuwona bejove kube khona into abajova ngayo nabaphuziswa yona unanomshini okuchatha to drain their system ukuthi kuphume lokhu kuthi egazini uthi uzosenzela leyo nto mahala. Uma nje singathatha zonke lezi ngane siyoyibeka lapha yana yena uzosilekelela.